Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. One, the artist ezongena ngaphansi kwe-AGP. Two, igcwalisa spring picnic ukuthi inini. Igcwalisa spring picnic izoba ngomhla ka-15 October. All white. Ngizwe uthathe ngitshela-ke ethi emajongweni uBrandwood Silva nokhakhi uvumelekile ngoba ubukeka sa-white. Bese kuthi i-artist elizongena ngaphansi kwe-IGP Indlabulenze Group and Production uSikweletu. Angithi ngumculi osiza abanye abaculi akithi. Nabo igcwalisa sizomemezela elinye futhi. Khululeka nje, sizolokhu sikhona. Ngiyabonga kakhulu